Ngicela ukubiza uSizwe uNgidi. Hola. Hayibo. Hawu. uHlomuka ubashiyile bangimenyezeleza $4,200 namanyikiningi Hawu. Uyaletha ngivele bathi ilwane usethi ilwane. Hayibo. TV. Smart TV lesi. Uyabona uFacebook uzosulela endlini ekamereni lapho ubuka laphana uFacebook ubuka uYouTube lapho. Gama lami uSizwe uNgidi umfana wakhona eMzinyathi eMaqadini kwesenkosi uNgcobo madoda induna uNgidi bese kuthi umdidiyeli uNgidi futhi. Bafowethu, phamisa ukubonga kakhulu umsebenzi nomuhla esulethela abaphathi bethu beNkaba Yechilo TV basilethele umncintiswano omuhle kakhulu la esigijimisana khona nensizwa nentokazi sibanga unumber 1 kodwa-ke kwacaca ukuthi hayi ubani indoda emadodeni umfokahlomuka umlalazana uxhabe singadlala usuyakhala. Ngiyabonga kakhulu eMzinyathi eMaqadini ngibonge Ndwedwe ngibonge Khanyeni ngibonge Wothalo kwamahlo uZuma siyabonga iqiniso engenzele izinona ukuthi ningivotele. Ngiyabonga kakhulu bafowethu siyabonga abaphathi umsebenzi esenzela nomuhle engathi nje umsebenzi omuhle ungaqhubeka. Abantu kabagijima balapha kweNkaba Yechilo TV bafike basubscribe banyakazise ipage bafowethu ekhaya bafowethu. Inkaba Yechilo TV.